Nicholas Church, isigodi saseBashmakov esifundeni saseKaluga eRussia, High Church Bell Tower. Umbhoshongo wensimbi unezigaba ezintathu, ithiya engezansi ikina kuhafu wokuphakama kwamakholomu. Kwalenga insimbi esigabeni esiphezulu, ngime ngaphakathi ngaphansi kombhoshongo wensimbi. Azikho izimbobo phezulu ophaleni lwesidini. Azikho futhi izitebhisi. Lona ngumnyango wesango elikhulu lesonto. Ungakhuphuka kanjani iBell Tower? Ngokwemithetho yenkolo, insimbi iyadingeka izikhathi eziningana ngosuku. Yebo, udinga ukukhuphuka ngalo mgodi. Kodwa imbobo yayibodlokile endlini yezitini. Ubona izitini eziphukile neziphukile. Abakhi kanjalo. Akubukeki njengezitezi ezihloselwe ngesikhathi sokwakhiwa. Izitini odongeni nazo zaziphukile. Ukhona ubakaki wensimbi oshayelelwe odongeni ukuze kubangwe isandla. Ngakibela phezu kophahla lwesijobelelo sesonto. Ngenyuka ngembobo ephukile kumbini elingaphansi kwezitini. Kubukeka sengathi lenichi ikhishwe odongeni ukuze kuvikeleke izitebhisi zokhuni lapha kule ndawo. Ngokusobala akwenziwanga ngokohlelo lomdwebi wamapulani. Kusukela ophaleni ngangena esigabeni sesibili sombhoshongo wensimbi. Izinsala zezitebhisi ukongo lwamapulangwe. Senyuke izitebhisi. Yeka isiphithiphithi esibi sokhuni. Kufana nomuntu ohlanyayo okwenzile. Lokhu kutshiniswa kwensimbi kutshisa izindonga zombhoshongo wensimbi. Ukuze isakhiwo singahlukani nokuchindezela kwehatshi. Imisha yokhuni ikwazi ukufakwa ekuqiniseni insimbi. Lokhu akulungile ngesakhiwo. Umsebenzi wasekhaya omubi. Futhi akubukeki kukuhle ngaphandle. Ukuze ikhale insimbi, umuntu wayegibela imbobo ephukile kuvolt. Ngemva kwalokho umuntu wangena esigabeni sesibili. Futhi wagibela phezulu ezitebhisini zokhuni ezimangelengele. Ngangihambe izitezi ezintengantengayo zokhuni. Futhi wazungeza lesi sakhiwo esibi. Okwakungekho ohlelweni lomakhi. Leli phupho elibilenziwe ngokhuni kamuva ngabakhi abangenalwazi. Uphakama umbuzo. Kungani umakhi wezakhiwo engazange akhe izitezi ezivamile zezitini ezifika ezinsimbini? Zanele izitini. Kukhona nesikhala lesezitebhisi. Impendulo izobonakala kumangala. Lapho kwakhiwa insimbi, akekho wayezokhuphuka ayoshaya insimbi. Kodwa konke kwashintsha.